Bathi uKhumalo uMntungwa uMbulazi uMzilikazi kaMashobane wena owadla umuntu wamyenga ngendaba udonda intombi. Eyobisho kanjena madoda ushemba simnike kusasa lokho kusayo. Kusasa lokho kusayo. Laphana madoda ke eGugu Dlamini Park. EGugu Dlamini Park izobe ididiyelwe lapha madoda siwelcome insizwa eke iqhawe likaMaskandi uMthandeni umfo kaManxele. Nakanjani uMthandeni umfo kaManxele eke uyabuya phesheya kwelwandle uselendile impela eNingizimu Afrika kwangokhu usekhona la eNingizimu Afrika impela usefikile eke uzojabulisa ke abantu ke bakwethu simbongele ke ngobuqhawe bakhe nangomlando omuhle kangaka ukuthi ahamba ephesheya kwezilwandle ayomela uMaskandi abe yivulandlela lokuthi cha akungaweli yena yedwa gcina sekuwela nabanye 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 okuyinto enhle kakhulu ke leyo. Kubalulekile ke ukuthi ngempela eke ube yivulandlela uma ufika endaweni uphike uphendle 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 nabanye bakwazi ukuthola ithuba eke njengoba simzule nje bakhonzela ngisho ephesheya kwezilwandle ngoba kubalulekile. Thina sasijabulela ukukhonzela eredweni kangakanani kukhonjelwe eredweni yaphesheya, into enkulu kabi leyo nto leyo. Nanokuthi bakwethu umuntu uma enze kahle kuleli zwe likaMthaniya, kuleli laseNingizimu Afrika, la emhlabeni amabhinca bakwethu uyabongela bese phesheya kwey'lwandle e-United Kingdom, ko-Scotland, eke ehambe kanye kanye nongqongqoshe ka-Arts and Culture kuzwelonke ubaba-ke uNathi Mthethwa, eke bebendawonye-ke bonke laphana-ke ngempela-ke begila izimanga omaqhinga umfo kaHadebe uqadasi bebekhona bendawonye laphana okube yinto enhle kakhulu. Akekho kongazi-ke ukuthi ukuya phesheya uma umculo kamaskandi kufana nokuba umdlalo international, into enkulu kabi leyo nto leyo. Ngakho-ke ngithi asiphelele sonke kusasa eGugu Dlamini Park senze isiqiniseko sokuthi siyakwazi ukuthi siwubusise umcimbi wokumukela kweqhawe eke lapha likaMaskandi. Masiqeda lapho eke sohamba siyoba ne-after party lapha eMzo Lifestyle kodwa Khehlelezi sobe sigcwele phakathi impela wonke amabhinqa azobe gcwele phakathi lapha ke eMzo Lifestyle eVerelem endaweni yasemahlabathini, amahlabathini aseVerelem, hayo le amahlabathi omdebhoshe, cha lutho, hayi lawo la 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 eVerelem sobe sikhona kusasa lokusayo ngo-9 ekuseni. Umcimbi uyaqala ngo-9 ekuseni uphinde uphele ntambama. Ngiyaqinisekisa amabhinqa onke ukuthi nakanjani ngizobe ngikhona mangisuka nje la esikhawini la ngikhona njengamanje la eMadlankala emagroundini, nakanjani ngiphakathi eThekwini siyakhala.